Igama lami uSibusiso Mthembu. Mina ngu Dr. Kholisiwe ngilethe la umkhena wami ngoba akafuna ukuxosha immediate kuthiwa uzodwa. Angazi ukuthi ngifunani la. Bathi uzodwa wenzeni unqunu angazi. Uzodwa ngikhathele uyena kade ngibekezela uhlezi hamba amapona emzini wami. Phezulu lokho akakwazi ukupheka, akakwazi uklina, akakwazi ukwenza lutho. Into yakaziyo nje ukuchaza umnyeni wami. Hey. Phela ngale madlana engithola la. Ngihambe ngakwenza i-Thai massage. Hayibo. Kwaba kahle. Hey wena. La China lithi, you want me to massage you everything? It's mina, is it possible? It's yes. Everything is possible here. Ngisizile. Songomani. Yar. Shalan, please. Court 10 is now in session. Judge Tenjiwe Kambule presiding. My lady, case number 110140. Phakathi kaSibusiso Mthembu kanye no Dr. Kholisiwe Mthembu. Thank you, Officer Shemi. Cela umangali atshele inkantolo amagama akhe aphelele. Dr. Kholisiwe Mthembu. Umangalelwa atshele inkantolo amagama akhe aphelele. Sibusiso Mthembu. Ngabe yini esilethe enkantolo namhlanje? Your Majesty, ngilethe umkhwena wami la namuhla ngoba kade ngizama ukukhulumisana naye ngithi akaxoshe lesebenzi sethu kuthiwa uzodwa. Uzodwa angazi ukuthi ngachaza kanjani. Mangekho mina ngisemsebenzini, uzodwa ubhizi uhamba ngegate ezifishane lapha emzini wami. Uayina ngisho ianda, wakwazi lapho ayini ianda. Awazi nokuayina okoqala. Uhleze shisa makumele kuphekwe. Mina mangibuye emsebenzini kumele ngipheke. Akafuni ukumxosha kodwa. Wayeqashwa ubani esezoxoshwa kule nkantolo namqasha la? Exactly. Mnumzane uMthembu, ngabe khona ongakusho ngalolu daba? Lo muntu judge udecide ukuthi ungathi lo muntu unkosikazi wakho. Unkosikazi. Udecide ukuqasha uzodwa, ne? She's the one who decided ukuthi ufuna uzodwa yena. Okay? And uzodwa is a nudist. No, it's because uzodwa didn't grow up nabazali bakhe. Okay? Mina ngiza ukusiza uzodwa ngizofuna umsebenzi. Ngithi ngiyamsiza kanti yena ufuna uzobhidliza umshado wami. Wena awufuna ukumxosha kodwa. Kade ngithethe ukhona ugogo lapha kumele simqashe. Waqashwa uye uzodwa. Uzodwa yazi inkinga yeni judge na. Uzodwa makafika. Bekadwengi man, bekadwengi. Bekalingana nale security lesi. Dwengi. Hey, Manje ayihlekisi lento. Angithi usesidudla manje ngoba udla ukudla kwami okuthengwa yimina. Angithi. Manje ikuphi inkinga yakho mekuwukuthi uzodwa uayinaza ayine ngisho ianda ngoba phela lokho kusho ukuthi usebenza kakhulu ukuze kweqele. Manje angaze ngezwe ngeandi ayinayo mina. Lokho ngazalo. akakwazi ukayina. Ushiya impahla ugijimela uayina ama-anda. Into enjani leyo? Oqala akakwazi ukupheka. Mina mangibuye emsebenzini ngo5 mina ngibuye futhi ngizopheka. Uphekele ba? Umkhwena wami. Umkhonyana ka ba? Wami. Ufuna phekele uba? Yeah. Phela ngiyamkhokhela ngithi uzodwa. Ngiyamkhokhela. Unesalary ephuma ephayitheni lami. Kumele enze yonke into emele yenze emzini wami. Awuthi noma ngibuye emsebenzini kumele ngizopheka futhi. Wathi yena. Isidingo sakhe siphi? Upheka the other day wayenza amaqanda. Boiled eggs for dinner. Siyadinga uzodwa. Uyazi naye. Noma lady I think into eyinkinga la uclient wami le kodwa ngithe akakhulume nje aqaqeke. Ama-under uzawashaya ama-crease. Now uyabona ke ukugqoka i-under ene-crease ku-dangerous. Ku-dangerous kakhulu kunokungikhatha la ethi mara ngizokukhomba lethi. Manje umxoshi ngani mawuthi yakhatha umxoshi ngani? Lalela we can fix that. Akusiyinkinga leyo siyalungisa manje. Angithi wena awukwazi nje nokuayina nje. Ihlala phi ayina endlini? So inkinga yakho wena ukuthi usisonisiza endlini muhle. Mangibeka kanjalo Your Majesty. Hayi ukuthi nginenkinga nobuhle bakhe. Nokuthi upakapakile nje. Cha my lady ngicela ukungenelela my lady le ngoba angifuni le case ithi get out of hand.
You see, uclient wa my lady. Akayena umuntu omubi nawe uyambona muhle. Uzodwa. Akamuhle ukuthi umkahle. Unomzimba omuhle. Manje ngifuna usekapitalize kulokho ukuthi ungumuntu osenalento yokuyenga umkhwenyana kaDokotela. Kunjalo. Uyabona ke manje indlela agqoka izinto ezirevealing ngayo. Uyabona le yanto. Kanti uDokotela umuntu oyihloniphayo yena. I-choice yabani ukuthi yena agqoke izinto lezi ayigqokayo. Exactly. Yini yonkinga ukuthi phela my lady moseduze kwendoda yomuntu awenzi noma kanjani. Kufuneka ukwazi ukuthi kube nama rules ngoba uzosebenza. Uzodwa wathengelwa i-overall lehamba neduku lakhona. But akayigqoki. Yashisa. Ufunani? Ugqoka lezi zinto ekuthiwa chiffon. Uklina kanjani my lady ngento see through? Kuklina izandla noma kuklina ingubo asuke ayigqokile. Kubhalwe phi ukuthi uma wenza lowo msebenzi awenza ekhaya kunama rules ukuthi ugqoka ini. Akubhalwe ndawo kodwa khathi efika ngamthengela mina i-uniform ehloniphekile. Ufuna ugqoka i-uniform. Yena akayigqoki. Mnumzane uMthembu, ngabe khona mhlambe wena okukhathazayo ngendlela Uzodwa asebenza ngayo endlini? Mina anginankinga noZodwa. Uzodwa uziphathe kahle. Uzodwa uclean, uyacleana. Uzodwa yazi wenza yonke into. Yazi awunamahloni sibo, awunamahloni. Lalela, Uzodwa siyazi story sakhe. You cannot uqosha uZodwa because akanabazali. That's why angibiza uDaddy. Uyabona inkinga? Yokubiza uDaddy it's out of respect because uhlala emzini wakho. Donkey. No, akambizi. Yazi akambizi ngoDaddy lo oDaddy. Hawu. Angazi uma uyithola yini. uDaddy wakhona unokuqhenya somehow unokuba playful. Yabo akona uDaddy lo. Wena udlala nobabakho. Ukuthi Daddy. uDaddy onjani? Uvela athi Daddy. Yebo mama uthi Daddy. My lady, khona futhi engakubikanga ukuthi uSibu our previous maid ngamfica embedeni nayo. See? Ngangimkhuzile wasekuqaleni ukuthi yena kumele egqoke i-uniform. uSibu ngamdivorce ngoba lakho ngiyamthanda. Wathini yena? Ngiyaqhubeka futhi manje. No, memfica embedeni nemaid uthini yena uthi ubeyilekelela indlala umbhede. Ulekelela kanjani umuntu udlala umbhede ni half naked? Kanjani? Emqamelweni. What if babendlala umbhede? Kanjani? Kanjani unqunu? Ukufike kwakho umbhede ungandlaliwe? Angazi ngafike. No, undlaliwe. Wamnika ama-instructions ukuthi umbhede wakho undlalwa kanjani futhi undlalwa kugqokweni. My lady, yabona nje lento angathi isikuprebhile lensizwa my lady. Awukwazi ukuthi Hawu. ikuprebhile lensizwa ukwazi ungakhuluma nje akuyona imibuzo ongayibuza le. Ngoba mengibuka la kuma notes wena inkinga yakho ukuthi ume kahle. Manje ikhona yini description ka Department of Labor ethi abantu abazosiza endlini fanele bame kambi? Hawu. Kumele bayephi? No, but my lady, for the fact yokuthi uyamdefire umedem wakhe. That is wrong. Wamthengela nje ukuba kuthi lokho. Wamthengela i-overall. Lina ngayigqoki i-overall. Wena mangabe usuke ukuyilunch yakho uyaligqoka leli jazi oligqokile. Yeah. Phela ngiligqoka ngoba ngisuke ngiselantshini. What if memfica endlini naye usuke kuyilunch yakhe noma kwi-tea break? Yabo my lady ithomba angithengise zona. My lady ukuthi ukayena ngeke azasurvive lo mlisa. Ukubuka lezi ayithombe njalo. La muntu Angicela singamkhulumeli. Sibusiso Mthembu ungasurvive ukuyibuka ithombe? Izithombe anginankinga nazo judge. Uthi angasurvive. Angasurvive kahle nje. Yena wenzani emsebenzini wakhe? Uyidokotela. Wenzani nama patient? Uqona ukuthi singeza nama patient. lalela ke my lady ngicela singalokhuzi. Angifuni sidwele lapho because mangabe udokotela nje. Ayikho into ehlonisa udokotela nesinqa. Ha? Ayikho. Ha? It's my profession. Udoctor nesinqa into ekanje. Ayikho futhi into ehlukanisa umuntu osiza endlini nombhede. Yeah. So now you cannot be accused of ukuthinta izinqa zabantu besilisa abama patients. Nomuntu osiza endlini we cannot accuse her of ukuba sembedeni. Angithi uzoclean ukuthi ucleana kanjani umbhede nokuthi uclean egqokeni okwakhe. Mina ngifuna siconclude ukuthi akaxoshwe. Ngizela ngoba ngifuna axoshwe. Kuthola umuntu
omdala okhulile. Sisidalele izinkinga ke. Umuntu uzashaya ama heart attack ufela lapha endlini. Mina ngiyazi ushaya mouth to mouth. Manje senza njani? Wena usugijimela mouth to mouth nje jikeleni. Into zakho nje ugijimela mouth to mouth. Mawuthi ufuna uzode ehlale mina ngiyahamba. Okay. Uready ngesinqumo sithathayo ukuthi kuhambe wena kusala uzodwa. Kacaca phela ukuthi ufuna yena uzodwa No ngithi. phela yabama lady mangabe kuukuthi uyahamba nami kusho ukuthi ngiyahamba. Hawu. Cela umnese ring yakhe nathi. Mnese. Lalela, this is not a divorce court. Uzophindisela iring. Leyo i-decision enizoyenza seniphumile la kwi-court yami. Angisinakho phela ukhetha uzodwa. Izobe ihlalela kumina ngoba phela i-solidarity le. Akwazi uclient wami ukuthi avela ahambe ngisale ngemuva. Lalela la. Uzomphindiselela leyo ring. Ungafuni ukungibona ngishintsha. Awubambe iring yakho. Bamba le ring. Phoyisa uyibambe wena. Angazi ngena phela. Thatha le ring. Ingalo yomthetho ithi buyisela iring. Ingalo yomthetho ithi buyisela iring. Sikhulumile ingalo. Izongifaka enkingeni. Temthembu, ngabe khona mhlawumbe kokugcina ofisa ukusho ngaphambi kokuthi ngithathe isinqumo niye ukungwastela isikhathi. Yeah, I just want to say ukuthi yazi asibeni fair emhlabeni. Lo muntu uzodwa akanabazali. Uzodwa simjwayele i-lifestyle esiphilayo. Yabo? Uzodwa is a nudist. She needs a pool. She needs into eziningi. Where is she gonna go? Where is she gonna go? Ngabe khona kokugcina nifisa ukusho ngaphambi kokuthi inkantolo ithathe isinqumo. Cha mina engakusho kuyacaca ukuthi umkhwena wami akasangithandi. Usethanda yena uzodwa. Mina ngibona ukuthi ngcono besana ihlukaneke. Ngoba phela nami Utshelile ngathi ayokuhlukana anizoyikhuluma kule court. Nakulungile sizoyi. Nizoya ku-divorce court. No sizoyikhuluma naye ngaphandle mina. Uphuma phi-ke wena? Ngizokwenza ukumlekelela kwi-process. Yeah? Ukumlekelela kwakho kuyagcina la kule court. Angithi yabona Josh. No uzongikhokhela phela manje. Iyona indlela engiphila ngayo le. Uzongikhokhela. Hey. I-case yakho iyazwakala. Nawe i-argument yakho iyazwakala. As a couple enihlala ndawonye akufanele kube khona ozobhulisha omunye. If ubaba uMthembu yena uhappy ngokuthi nisetshenzelwa umuntu omuhle ome kahle endlini. When you cannot use ukuba ne-lack of self-confidence kwakho ngomuntu wasendlini against ukuthi abe nomsebenzi. Awukho umthetho othi umuntu osebenza endlini fanele abe mubi noma umuntu osebenza endlini fanele ame kabi. And angeke uqashe umuntu bese kuthi ngoba one day uvuke inhliziyo yakho nje ingasamthandi useyaxoshwa. As a couple you share the household. Uzodwa uzoqhubeka asebenzela ubaba wasendlini ngoba ubaba wasendlini uhappy ngaye. Wena uzothola wakho nawe uzokusebenzela. thatha lena engayithenga. Angithi kusakhuluma mina. No respect. 2 years in prison. Uzodwa uyaqhubeka usebenza endlini. Nawe awusanayo nemvume yokuthola omunye umuntu ozomlekelela. Uzombekezelela koze kuresign yena. Ayikho indaba yokuthi umuntu ngoba nakhe emuhle eme kahle nizomxosha emsebenzini. Liphelile icala. Yeah, no, fair judgment today. Thank you to Judge Gambule. You can go back. Uzodwa umuntu wabantu. Yeah, what sonke man. Yeah, mosho. Umkhwena wami uwinile. Nayo nokroyi wakho lo uzodwa. Kanjani angazi. Angazi mele kuhambe mina emzini wami noma mele kuhambe uzodwa. Yenzeka kanjani into le? Ngoba phela ngisho ngathi unokroyi lona kodwa kuyafana uwinile yena namuhla. Angazi. Kodwa uNkulunkulu wami.